Right. Umuntu onjani ungasebenzisi izinto uhamba nje oyena? Umuntu onjani ongadingile ukushisa utho uma ekhuluma nabantu bakubo? Ayangizwa. Umuntu onjani othi uma ekhuluma nabantu bakubo baphendule ngaleso sikhathi? He or she makes it talk or makes them talk. Haya siyibuyise kancane. Umuntu onjani onikeza amandla yokuthi akhanyise? Umuntu onjani otshelwayo ukuthi wena fundisa ngalokho, wena enza lokho, wena tshela abantu lokho? Questions, ne? Questions upon questions. Fundwa ukubuza. Buza. Ngabuzi mina. Awukho kumina isami kwesami isibayo. Khohle. Ngabuzi mina. Buza la ugonqa khona. Umuntu onjani ongafundiswa? Umuntu onjani othi mayenza into yenzeke? Umuntu onjani? Hayi sibambe sengikhuluma kakhulu. Ayijiki uma isitshe.